Mnumzane ngicela usithathe lesithombe la. Ngalolu yasuku wafika uManoji la ehamba ngemoto angithi. Uyakhumbula? Leya moto ayihamba ngayo yayibomva angithi. Awume, awuthi ngibone leso ithombe. Hawu kodwa Ngiyacela nje, cela ungikhombise bala. Nginezithombe ezimbalwa la. Ziyakhombisa nje ukuthi kuleya moto uManoji bengayena kade ishayela. Lezi ithomba ngeze zishintshe iqiniso. Makunjalo ke mina ngikunika inselele. Kuyinyanga nje mina ngizokulethela umbulali wangempela obulala ubaba. Ma ukuthi ngempela uphuthe kaAnandi. Izohlukana nangalo lo suku. Ngisengalibona mina leli shirt. Ini? Ngalibona kuKedar. Lifuna ukuna kodwa le ngubo kumele zome. Nako umsebenzi wakho. Hawu Keta. Uthando leqiniso ngomsombuluko kuze kube yisonto magama nxehora lesithupha ebusuku ku Star Khanya kuphela.